ezasewulisi. Ezasewulisi. Hawu. Siyaqobezela. Qobethela. Hawu. Qobethela. Hawu. So bangena round 2. Block 2. Use Maderila. Khona la. Phethe uMufasa iSoccer. Soccer here. This is catch up with my vibes. Subscribe. So yeah guys, let me introduce you the gang, yabo. This one is called the Solo, yeah, the man with the master plan. Hola. Send down the right here. Send down the right here. Send down the right here. Ya kwala pa uphetha bo afana ntwana. Bafana ngisho ngaveza la na ugoqa nandiyazi. Lezi zinto eniyimveza la. Yikho phela ukuthi elami liveza isikhathi esilonga uyangiqoqa. Sike laba yabo bese siphikisana ngamawashi la. Ey, yabona nje ama-cheats. Ncemo. Qothuwe kanje mveza lo. Ephulu wakhe. Yes. Bala bala umnikelo. Isikhathi kwile go shaw 8. Ngihlelele namabhazo oSolomon. You always the win. It's cigarette. Indinqwathi lento. Oh, yeah. Indinqwathi lento. Phakathi kweingamla. Bekupholwe kakhulu la namabhudu. Yabona nje nawe grand kanjani. Bhudu mbona lana, bhudu Sicebi. Dr. Makhulu. Basicebi. Yeah, this is me fam, as you all know me. Laba ke nibabona ngapha ke ongamla ke la amadoda amakhulu. Ixesha liyahamba njalo. Ixesha lokhu lihambe njalo. Ayinqwathi nje. Ayinqwathi. Hayibo. Isikhathi 8. Ngicela namabrazo uSolomon. Indinqwathi. Yambamba. Akwangithi nje. Danke DJ. Hey. Windoda DJ. DJ unamandla DJ. Hayi ngimcobile mfethu DJ. Ngobile DJ uyashaya. Fokwe. Indinqwathi lento yewena. Thwele. Mina phana imali zami ngeke uzazi ukuthi ungale. Ezamele uzayistyle ethi ungale. Kodwa ngempela kumnandi. Ayizingoma. Customer to down. Yeah, nigga. I want to try to